Sanibonani wey'ngane zakwethu ngibingelele bafowethu. Bafowethu, njengoba nazi ukuthi i-Kaizer Chiefs ifuna lo mfana lona-ke abathi uFaith Abraham. Ngicela like uma kangi-follow, ungi-follow-we uma ungenankinga. Bafowethu, njengoba-ke niyazi ukuthi iy'mpofana zibhizi ne-Stellenbosch ayidlali naso. Ayidlali naso-ke. Sekuphinde-ke i-Chiefs ya-confirm ukuthi lo mfana lona-ke bathi uGabhalangwa usehambile-ke wayojoyina i-Stellenbosch. Lo mfana ubuya lapha kwi-D_D_C, umfana usemncane kakhulu nje uma ngicabanga. Not even uma ngicabanga, ngokwazi kwami usemncane kakhulu umfana. Engicabanga ukuthi-ke i-Stellenbosch sithole umdlali lapho umfana ngeke ngambuka-buka-ke egijima lapha ku-D_D_C. Cha, uwumfana omuhle kakhulu ebholeni. Ngeke ngize ngiqambele amanga ngani ukuthi ngeke ngayibuka i-D_D_C idlala, yabo. So nje okungiphathe kabi ukuthi-ke iy'mpofana zihambise lo mfana ekubeni-ke singenama-defender-ke kakhulu le sizini. Njengoba-ke lo mfana lo uMsimang ehambile waya khona futhi kwi-Stellenbosch. UKhosa, khona umfana okuthiwa uKhosa naye uphinde wahamba futhi naye. Engicabanga ukuthi ama-defender esinawo ilawa vele eniwaziyo nani. Engicabanga ukuthi soba nenkinga uma engalimala a-two yawo, yabo. Yabo, soba nenkinga enkulu kodwa-ke le deal yalo mfana lena-ke ukuthi ahambe ngicabanga ukuthi kuyi-deal yokuthi-ke kuze-ke u-Abraham, njengoba wayekhalile-ke u-coach wethu ukuthi ufuna ama-attacker asezingeni noma asemgangathweni ophezulu, yabo. So engicabanga ukuthi-ke yena-ke lo mfana lo bathi-ke u-Abraham ofika ede lapha, a-ede kakhulu. Ekuyongiphatha kabi-ke ilokhu kwey'ngane zakwethu if iy'mpofana zizodedela lo mfana y'phinde futhi zimsayine ngoba sinalo lelo bhadi ukuthi umfana simdedela afike enze kahle le enze kahle. After 2 season uzwe kuthiwa i-Kaizer Chiefs iyamfuna lo mfana ifuna ukumsayina okumdlali wethu, yabo, okumdlali wethu. Okuyindaba nje engezinhle neze lezo iy'ngane zakwethu ngoba phela iyashawa le nto lena. Iyashiya kakhulu, baningi abadlali esibahambisayo thina siy'mpofana. Ekugcineni uzwe kuthiwa-ke hhayi i-Kaizer Chiefs siyamfuna uma kuwukuthi useyadura umfana, useyadura, yabo. So eish kunzima iy'ngane zakwethu kodwa asimlinde-ke sibone ukuthi u-Abraham amu-anawunsa nini. Amu-anawunsa nini kodwa ngicabanga ukuthi ngeke liphele iviki singayizwanga iy'ndaba zika-Abraham. Nakho-ke iy'ngane zakwethu, ngibonge iy'ngane zakwethu nibe nemini enhle, danko.